Ungalala kanjani usisi wakho? Usuwazi usisi wakho. Noma ngathi usisi wami, ngithi liyasebenza ukuthi usisi wami noma uyini, liyasebenza kodwa kusalayo. Ngoba Mengase ngitholele manje late ngiphumule lo, manje, angithi ngitholele mengase ngiphume late. manje ngingavuka. Khombisa Ngiyalize liyasebenza. livuke kusisi wakho. Lingasebenza ngingavuka. Awuyafuna ngikuvezele lokho? Ngiyalize livuke kusisi Uyima wakho. uyafuna ngikuvezele na? Ngiyalize ngisho Awuzikutshengise. ngiyalize Hayi, livuke. Eh, hayi, mawuzikutshengise. Ngiyalize livuke kusisi wakho. Awuzikutshengise. Ngiyalize livuke kusisi wakho. Sis, sis. Ake ngichaza lento eyodwa kuwena. Ah, ngiyayifuna phela ngoba mina ngisakuthanda nje. Uthanda Alivuki umuntu. kwami angifile omunye umuntu wesilisa, ngifila wena. Senginaye umuntu Ngifila wena ke la. Mina senginamuntu Mina ngifila wena, mina ngithanda wena ke. Hayi, ngeke uzikwazi. Ngithanda sho uzokuthanda soba uthu soba Uzothola isithembu. uzothola indoda. Soba uzothola indoda, isithembu ke mina uzothola nawe. uthanda. Angiyifuni indoda yakho mina ngifuna lele lakho. Wey, ngoba Ngeke nani lifane la? lakho. Ngoba nani? Lingeke Liyafana lifane abafana, lakho. abanye abafana bonke. Alifani, kuyahlukana. Liyafana, liyafana Alifani. le. Angithi nani nithi itofi 66. Hayi. Nesakho nelenye indoda ayikho ke lifana. Hayi, Nami ke ngifuna udriver lo wena. Ngeke ngikwazi Ngifuna lo driver wena, ngeke ngifune elinye Ngeke ngilazi elinye lami ipipi. sisi wami, Ngifuna lo driver lo wena. Mezodriver wena ke ayikho Cha inkinga. wena uyangibhedela la, ayikho Angibhedeli, uyangisanganela phela uma uzosho njalo, uyangisanganela, uyangisanganela. Angizwa ungitshela ukuthi Ikhona into ngitshela enjalo, ubani, ikhona into ngitshela enjalo ubani. la nosisi wakho usumazi. Uyazi ukuthi mina ngase ngikhulumela ukuthi khona izinto engahlambalaze. Ikhona into usuwala Uma wakho uyakutshela na ukuthi wena ungaphi isibongo sakho? Kuzofanele ngiyibike ekhaya le ndaba ukuthi wena Ubika ubike ini? Yini ozoyibika? Ufuna ukulala nami Uyazazi yini? Ufuna ukulala nami ngekhaya. Uyazazi yini ukuthi ungaphi wena? Sis. Uyazazi? Ufuna ukulala nami ngekhaya. Eh, uyazazi yini ukuthi ungaphi ngekhaya? Ngowakini. Ngowakini. Uyazazi yini? Awuyona sekhaya wena uyivezandlebe wena. Yezwa. Ubaba omncane wakuphika wena. Amagama anjani? Ubaba omncane wakuphika wena wakutshela Intombazane hamba ethi ubuze unyoko, ngubhuti wayo. hamba ubuze unyoko ukuthi ungaphi. Ngubhuti wakho Hamba ubuze unyoko, hamba ubuze unyoko ukuthi ungaphi. Amagama anjani Uvezandlebe wena amagama wena anjani sekhaya. ashoyo? Ima sis, ngicela uhlale phansi. Ubaba wakho wamphika wazi kanjani wena? Ngiyezwa Wazi kanjani eseshona ingane? ubaba omncane mesezoshona. Wathi le ngane kuthiwa kuthiwa uSifiso wakaMkhize kuthiwa eyami. Akuyona ingane yami le. So ima okay, so wena Watshela wena. ngamanye amazwi wena Oh, auntie. uqoma Oh, uSifiso umazi auntie. ukuthi wakini. Ah, ya before Wezwa eshone kukhulunywa. ngezansi sesisijola ngiyezwa kukhulunywa. Eh. Mekhulunywa kwathiwa hawu intombazane yaMkhize ingasulela kanjani ubhuti. Wathi ubhuti ningaze niyixake nje akayazi yangane uma waye akayobuza ukuthi ubani. Ohamba ubuza yike kufihlela uma wakho ngoba uyazi. Awuyena wasekhaya. Ngeke kodwa size sabuyelana. Awuyena nje wasekhaya wena. Ngiyakutshela mina, Ngizobuyela ngenkani ke mina. Shuthi inkani yami ezosebenza. Ukwazi lokho ukuthi Awuyena wasekhaya. I-DNA nami endleleni uzongitshela I-DNA ukuthi sawubona bhuti. Nengihlangana nayo endleleni ingane ke Eh. izothini ke? Ingane izohlala ekhaya phela, Ihlala ney'ngane ekhaya zonke, bani ngoba wena ney'ngane unakhaya phela. zonke. Awunakhaya nje wena ukhulele ulaqhasha wena. Usho wena uthi anginakho. Awunakhaya iliphi ikhaya lakho? Wena uyingane wena wazi. Iliphi lutho. ikhaya lakho? Wena angikaze ngikubone ekhaya zonke ingane ziyafika ekhaya. Iliphi elakho ikhaya? Awukwazi phela betshele wena ukuthi Iliphi elakho ikhaya? Zonke ingane ziyafika mekumcimbi. Ngokuhlala eThekwini. Mekumcimbi. Ukuhlala- Mekumcimbi kuyabuya noma kumngcwabo wena indaba singaze sikubone. Ngiyabuya mina Ngiyabuya. Iliphi ikhaya? Ungazi ukubona Iliphi ikhaya lakho? Hayi. Wena uthi ubaba usanda kumthola manje. Iliphi leli khaya usanda ukuthola manje Ayikho wena nje into- ungasekhaya? ayikho into ezongitshela yona. Hawu balekela ukonda wena ngizoza ngenkani. Naleyo ntombi yakho ngifuna ukukubona. Mina kodwa nje ngeze Shuthi ngilale solala nawe. soba u4 Ngeke embhedeni. ngisalala nawe. Solala soba u4 embhedeni. Angisenangane. Ngeke ngidlale na. Osana ngani? Hayi, Uyayiphika ngeke ubani ngidlale babuya ingane?